Welcome to Pirates Fans TV. Ngiphethe keeper, P-keeper, 3-0 win to Orlando Pirates. Talk to me. Ake sibingelele ezweni. La kufinyelela khona wonke la kufinyelela khona lo msakazo bathi PFT. Yeah. La ufinyelela khona ezweni. Siyabingelela sithi hayi olizweli bafethu sisesigodini sise bathini iOrlando Amstel Arena. Ya bayabona la ngemuva bayabona lapha ngizukuzwa ngabo phela babone la. Okay. Ya uthini ke nkabi yami asikhulume. Let's talk. Asiphekela abantu. It's a 3-0 win to Orlando Pirates. Let's be honest, keeper. I don't know, man. Our team lawa zala esikotini, they just come here to defend. I don't know what's their problem. Are they expecting to win? Ya no ukudefender or ukupaka ibhasi kulama team kusegazini mfethu ngicabanga ukuthi bafana banomqondo wegundwane egundwane amalike la gijima line lavulula yini nanoma uthe kuyasha leyo gijima lapho libona ukuthi kuyabheda doesn't lijele nje lo line angushintsha you understand basa apply mfethu into engasebenzi you understand mawuza la uzopaka ibhasi la uzoganga mfethu balipaka ibhasi bathi baphuma nani kuse arena mfethu lapha ushwele mfethu asinawo nje ububona kubufu bona amagama abovu namhlanje ke bafike kabi iValentine baba iValentine and if babone kahle abantu kuke kwaqhuma amabhaloni uqhuma amabhaloni ngithe mangiwacheka lamabhaloni instead aphakamethi nje ngawabona thatha indlela aqonda khona natural ayoqhuma khona ngale kubofu natural akubi siyapha amapeni hayi ngiyawathanda amapeni aseOrlando awadingi distance ende ashesha afike ezweni akhona ngale kumnandi mfethu earena this is another Pirates okuyiteam ehluke kakhulu mfethu ehluke kakhulu compared to mhlawumbe ama season awu2 kemva le hayi la kuyakhukwa baba ya le idlala inenhloso kuyacaca ukuthi bafethu kwileague siyaphelezelwa basiphelezela kunankingi basiphelezele vele le ndlela iyafuna sigado cha basiphelezela kodwa egcineni nje hayi bayalwazi udaba mfethu Bayalwazi kahle nje. And then P-keeper, we know now it's a 6 points gap. If we beat Mamelodi Sundowns, zakhuphuka sithi 9 points. Do you think ukuthi vele seyiphelile vele klar? Ya mhlambe nawe nkabi yami kufanele bakufundise leli gama elithi if ukuthi lisho ukuthini lo if lo ya akuna if lapha na baba akuna if baba akuna if Wednesday is Wednesday ya isipoko lesi awuboni sathele game enkulu sayibeka Wednesday sayibeka ebusuku isipoko lesi baba ya isipoko emina ama sunflower yakubhayibhayisa mamen isandazo ama sunflower mayebona ilanga yabhayibhayiza yanyakaza mayebona ilanga kanti isipoko operator kahle ebusuku uzawuzwa wena la siya nabo la phela thina mfethu siyibhakaniya sinelinye iground lethu just ukuthi siliboleko lamlami nje ilethu FNB ngeyethu uyanganasela sanda sizothinta la ayabahlule FNB mfethu baka bagubhele ezinye izitangazi bathi ondlondlo yamanzi wathi khona lapho bathi asidluleke lapho ngabe into engisho nje ukuthi Wednesday sidlala ebusuku engicabanga ukuthi mfethu kunezinye izinto ezithula emini kodwa ebusuku ziyavuka so kunento ezovuka lapha eFNB Santazi ungathi if Santazi isoyishaya iyazi nayo mfethu you understand yeah by the way kule 6 point gap esikhuluma ngayo vele ufake 3 ithi 6 plus 3 mawungafundanga kusenkinga yami leyo baba u9 answer you understand le gap usolokhu usivule njalo mfethu this time asidlali baba yeah asidlalela unumber 2 asidlalela ke Africa sifuna ileague baba do you get me yeah And then keeper ungitshela ukuthi ubona ama player manje we saw Tito Mawamsapa walking down the tunnel awumbonanga yena angunakanga kakhulu lokho because njoba ngihlezi ngisho ukuthi mawula esigodini ziningi izinto ezenzekayo mhlawumbe umuntu obekade libuka ku TV thina abafethu esibuka esigodini ibhola siyasokola namagoli sometimes asiwaboni so le kaTito ukuthi ugijime waya kwithanele wathi asazi mfethu umuntu mhlawumbe umjita ubekhishwa isizo
ya sizothini ya uma ekhishwa isisu kufanele alinde angeke ulinde mfethu understand because namhlanje ilanga le Valentine mhlambe kudliwa kunikwa amasaladi bekudliwa lapha kade mfethu isisu siyathuka phela ya isisu siyathuka uzomix isaladi umix beetroot uphinde ufaka ujeli necustard khona lapha hayi isisu siyanyakaza mhlawumbe ingabi ihlanganisa izinto ezingahlangani asazi but if ngokunye ke sesizozwa ke ngoba phela baningi omamgobhoza abathanda indaba but anyway itito ngelethu bafethu ya uma ikhona inkinga ningakhathazeki nina amabulamla mazebra so isolve ayifuni nina bangasiphaphela bayeka itito lethu lethi itito bafethu uma khona inkinga sizoyisolve awukho umuzi ongena inkinga ya awukho umuzi ongena inkinga nizule nje omunye ubaba kuthi hayi iSundowns njani nezinkinga kwasha kwa hey mamela baba akukho umuzi ongena inkinga ya ufuna ukuthini lo baba ufuna ukusitshela ukuthi iSundowns mayine inkinga angasadlalo asizukuzwa ngawe hayi kabi Mr Legend angifuni ukusho ngegama but ngiyasho njengamanje asinamsebenzi noma ngathi uyinezinkinga lezi angaze olithwela isiphambano sathola uJesu sizoyishayela lokho ke ezweni sike saba nazo inkinga nathi mfowethu basiyeka abasiyekanga yabona nje bebebala leminyaka bethi kuneminyaka engakanani singathathi league besinenkinga ya sashaya lezo nkinga lezo sizakubhana la kuma Sunflower bashana inkinga zabo baba siyibhakaniya thina asiyona yini asenze counseling la ora siwona ama social worker bangazeli nenkinga bazobathi baba iBhayibheli lithena umuntu onenkinga kaye kuJesu uzomthwalela zona zonke nothi la bengezikithi basositshela ngeenkinga asingeni nje yeah no they have no pagania that's beekeeper wopa anje zweni